Hey. Hayiwa kodwa usuta kwezangu. Cha bafowethu ke cha babingelela impela 12 uqede nje ngoba nosigaba safanele babingelele ngoba phela is not easy 12 ukungena kuleli page liyadula. Ngibonga ngiyabonga kuwe ngibonga kakhulu. Ngibonga nje impela ngathi nawe inkosi ngakwandisela. Hawu ngiyabonga. Kodwa uthola manje kuphamandla kunalo nawo. Wow yebo. Ithukithi uconsisela futhi ngaphezulu kwala akho. Hawu amen amen. Mina ngathi sengiqedile angazi ukumshala nakusipha. Kodwa manje uyishaya phela le ngoma yakho eyodwa nje leyi. Awuzininganga kangashaya. Lena ethi iyakhula mina ngisekho. Bazoyifuma la. Alishaya phela. Mina ngikhula kangisindi kodwa futhi angefe. Ungcwabo uhlehli. Ngiyakhula kangisindi kodwa futhi angefe. Ungcwabo uhlehli. Sebeyosala behla masala. Ungcwabo uhlehli. Sebeyosala behla phethu. Ungcwabo uhlehli. Ngoba ngiyakhula kangisindi. Ungcwabo uhlehli. Ungcwabo uhlehli. Sho phela kujahanda ufaka umjayile uthunsu kamkabe bemkhulu okhalweni kuyelo mama ungibuka untonjana zendawo isale ziyakhulu beziyasengonga amabheleva ngaba ungasiziphi ngiyabonga abalali. Hayi uyaxilaza thola uyaxilaza lento ayisaxilaza yakhathaza. Yakhathaza ngophatha. Yazi uthini? Nina bahle bemcimbi ngithatheni usekhona. Hawu isikwati usekhona. Kanti bathi kugwa ingubo ngani bathi umuntu akala ingubo lo. Ingane. Ngeke la khathaza usengawuhlukanisa unyaka. Uqinisele njalo. Ngokungibalayo uNkulunkulu. Wabona tholo. Ngisafuna ukubanyakazisa Safuna ukubanyakazisa. Sengishaya unyaka wemizini. Sakawushaka. Cha bafowethu ngibonga kakhulu ingoma yakho ena ziningi ingoma. Khona komfana ukulingiselayo lapho kuthiwa uNtambuzi yamshisa lapho. Nabanye abafana bakhona lapho ogqibula ekhaya. Ani bahlala ekhaya abafana abacula umaskandi abanye. Ngeke belunge kuwe phela. John Dash. Hey, bacula kuphela. Sifunda kabili isikini. Ngoba ushaya 6 nomfana wena ushaya 12. Angaze ngushawa 12 ngeke kodwa manje iphethu ngathi 12. Hey, angaze nje ngushawa 12. Cha ngibonga kakhulu mani ngabuhleshile ngoba futhi awufi futhi kodwa futhi awusindi futhi ngoba ngizwile ukuthi awuphilile awufi kodwa awusindi. Ngiyaqhela thola uyithola ufekela cha kwebo cha bingelela abalandeli bepage ngoba nolongana sizokuthatha ugesi ukulungana umongameli usiphelile ibricks uzoyithatha le uzogcilaza wasicilaza kodwa mbijana Hayi ngibingelela nje kubalandeli bakamkhulu ngoba ipage lakhe le futhi ke ngicathi lona page ngicathi livalile la eSouth Africa nje ngokuthi trend emkhulu. Hayi liyagcilaza. Liyagcilaza kakhulu. Hayi liyagcilaza phela. Lazimela. Wesel futhi uthola ushuthi ayigcilaza thola uyakhathaza. Ngizobingelela nje bafowethu. Bese ngibonga kubafowethu laba bazokwenza imali umcimbi okumfoka Khumalo. Hamba nethimba kahamba nalo. Ngiyezwa uzokuthoba khona umfoka Belkis before dume ngokuba uMC. Umfana ke wangasekhaya siyamazi ukhulele phambi kwethu. Bese ngibonga nje nomqondo ukuba afikele ukuthi behlonipha umalume ngoba umalume sehlonishwe kaningi kodwa isikhathi esiningi namhlonipha abamxhaphaza. Mina ke ngosigoma nje ngikuthanda lokho yikho ngifuna ukungenelela nje ukuthi manje uzohlonipha njani. Ngoba ngicabanga ukuthi lento yokuhlonipha umalume ijule kakhulu ukuthi ngiyazi ukuthi abantu abaningi njengawo omasipala nobani umalume ungathola uNkulunkulu uyamkhumbula uyamthatha namhlanje uzobeza sokuba nomcimbi ngamalume 12 abazowenza eseshonile angazi ukuthi bazobe sebezowenza labani ngoba sinenkinga yomasipala abaqhamuka ngoba nakho sebefuna ukubonakala emingcwabeni yethu sabaculi sebefika namatenda amakhulu abangaze bangaletha ngakithi nanokuthi nje omasipala bangapha ngakithi baningi khona ikhingcetshwayo khona umhlathuze khona umtholi